yini engakubeka engcupheni ukuthi ugcine ube nezinto ngiyabona ukuthi ngathi usukushilo vele okuyo kodwa yini engakubeka engcupheni so awukho umuntu wenza awe iqiniso liphela nje awukho umuntu wenza so that's why kuhlezi kuthiwa kubalekile ukuthi uphuze amanzi ngosuku they advise about 8 glasses in 24 hours ukusho ukuthi kufuna ukuthi uyikhuthale akusho ukuthi waphuza onke njengamanje lawo manzi yebo mhlambe after 2 hours 3 hours ungayiphuzela iglasi nje after 2 hours 3 uphuzela iglasi kodwa ukuhamba kosuku uthola mhlambe usuphuze 2 liter nami ngiwazama ngiwaphuza manje bengisashaya inkomisha kodwa namhlanje usuphuze 2 liter ungaqondanga that's one so okunye okudala ukuthi inangu ube sengcupheni inkinga yezinto okunye sengobalile ngoba kade ngikhuluma ukuthi iyona iBP ushukela nesifo sengculaza kodwa okunye ekumele singakubeka ekugcineni amakhambi angahlolwanga musa wena imbiza yabo angisho ukuthi imbiza ngifuna ukuthi kuba sekathi ngithi inyanga zenza into wrong abantu basekhaya angisho ukuthi ba wrong kodwa inanga amakhambi angahlolwanga kwesinye isikhathi ayinkinga kwanawo futhi amaphilisi lawo esiwaphuzayo yabo nawo anawo umthelela ukuthi mhlawumbe agcina limaza izinto that's why isikhathi esiningi abantu abaphuza amaphilisi ikakhulukazi umshanguzo or prep siyaba advise ukuthi abawaphuza amanzi because iphilisi lingena ngomlomo but ukungcola kwakhona kumele kuphume ngani kuphume ngenso because umsebenzi wenso vele uqina lingaphakathi nje ngethiwa ngithi uzoshiya igama elingashiwe eradweni uthi liphume ngani sengifuna ukuphendula mina ngithi hayi alishiwe eradweni kodwa uthi ngezinto absolutely bona ngani cha sengiwaphuze kakhulu amanzi noma kusafune ngiqhubeke ngiwaphuze isikhathi esiningi ube ubhekise kahle ukuthi ngasonke isikhathi uma uphuza amanzi kunayi age eshoyo ukuthi hambe yochama kodwa uma umzimba wakho amanzi amani angekho isikhathi esiningi uzophuza amanzi nje but ngeke upheze yabo into ebalekile ukuthi ngosuku umuntu kufuna akhe umchamo at least between 1.5 liters to 2 liters you understand umchamo kumele ukwazi ukukhipha ngosuku ezomuntu so uma uzokwazi ukuphuza amaglasi awu 8 amanzi umzimba wakho uzokwazi ukusebenza ukhipha umchamo ofanele nekhala khona izoba ikhala futhi efanele and then umzimba wakho uzokwazi ukusebenza ngendlela efanele kodwa lokho sikushilo nje akusibona bonke futhi abantu okumele baphuza amaglasi awu 8 ngoba kanje sikhuluma ngendaba yenhliziyo nje abanye sithi hayi wena bayithu senkingeni awusakwazi ukuphuza amaglasi awu 8 sekumele uphuze amaglasi angaphansi ka8 yabo kuyashiyashiyana but esikhathini esiningi masibhekene nezinto nje sikhuluma ngezinto amanzi abalulekile kakhulu